Ngifuna intombi. Nina nonke angeke nibone ubuhle bayo. Intombi esifihlayo isitho sayo, enesikhwele, engawasaba amanye amantombazane, ekhule nabafana, eshaya isibhakela. Ngifuna intombi. Nina nonke angeke nibone ubuhle bayo. Intombi esifihlayo isitho sayo, enesikhwele, engawasaba amanye amantombazane, ekhule nabafana, eshaya isibhakela. Intombazane ethi mayihlangana nabafana ikhanda ilibhekise phansi, uthi ukutheliswa ubala. Ihlo lami lahlangana nelenye intombazane, useduna iganunwabu, isisu samsindo isiqeda mcimbi. Athi bashola iy'nkondlo phela, mese uyagoduka phela. Ngithi bayacela, bacela ngibafakele zona efonini. Inhlanzi ishelwe ngamanzi, amafu aduba ilanga, encoma abafazi abaduba inyama. Ngifuna intombi, nina nonke hayi angeke nibone ubuhle bayo. Intombi esifihlayo isitho sayo, enesikhwele, engawasaba amanye amantombazane. Intombazane engabafuni bonke abangani bami, ithi bafuna ukuphuza, phuzela lapha endlini. Ishaya umthetho, uma khuluma kuzokala. Intombazane engithatha ingikhiphele kuzo zonke iy'ndawo, kodwa esheshe imbone umuntu oyidlisa saqanyana, imkhiphele emnyama, imbambe ngesicathulo. Intombazane nelibamba inamba yefoni, intombazane efonini yami ithatha iphihlize phansi. Intombazane ehlakaniphile embonayo umnakwayo uma etheka uqaqa kunaye, ivele iyeke ukulwa naye, ivele ilwe namathaya amoto, ithi lezi ngcola zomlilo ezikulethela amantombazane. Intombazane ehlakaniphile eyibonayo intombazane enhle kunaye efika endaweni, isheshe uyoyitshela kulalela kunomfana wakuloya muzi, meke wamthinta ngizokunyathela. Ngifuna intombi, hayi nina nonke, yazi angeke nibone ubuhle bayo. Intombi esifihlayo isitho sayo, enesikhwele, engawasaba amanye amantombazane, ekhule nabafana, eshaya isibhakela.